Bafowethu. Hey, yakhala uShadrack Sibiya lapha, yakhala uShadrack Sibiya eMushedisi. Ikhala ngempela ngoba umama uBaloyi advocate Baloyi akahlali nengane. Umqonda ngqo. Zithathana head on naye. Ethe samthatha emnikeza ama question elandelana. Inkinga kaSibiya ukuthi akafuni ukuphendula iquestion direct. Njalo iquestion nequestion asuke ibuziwe ufuna ukuyiphendula ngamanga, afuna lokho echaza izinto ezingekho ngequestion e1. Ebese uadvocate Baloyi ayishiye lo question aye kwesibili. Aphinde uSibiya enze the same thing. Aphinde futhi uadvocate Baloyi ayishiye iquestion esibili aye kwesithathu. uSibiya lama question lawa asuke afuna answer A1. Wazama ukujustify usenkingeni. Yabo. Athe ngakaqeda ukuchaza nangu lapha umlindile uHasim. Umlindile uadvocate Hasim lapha umlindele naye ngama question and akafuna ukuphendula. Uze wamtshela namhlanje uadvocate Baloyi ukuthi hayi General Sibiya, you're avoiding my question. Stop avoiding my question. You always avoiding my question. And inkinga kaSibiya kakhulu yileyo ukuthi implicate izinto eziningi and nabantu abaningi. Uyena oveza amagama abantu abaningi isidinge besingekho sokuthi awaveze. Ebese mase bewanothile sebehamba naye based on what he was answering, ezama uku-explainer elokho eyidubula onyaweni. Angazi umlenze wakhe unjani, uqedile ngenhlamvu umlenze wakhe. One of thing that I've noticed, uGeneral Sibiya bafowethu, beside ukuthi uguilty kakhulu, hayi bafowethu, uGeneral Sibiya bafowethu, uyabona umuntu onomahobholo, ugreedy. Ugreedy, angeze ngimbone mina umuntu ogreedy kanjena, othenjiwe iSouth Africa